UMasipala iMfuleni ocwile ezikweletini uzikhalele ngokuthi awunayo imali yokukhokhela iEskom. Kumanje ukweleta imali ebalelwa ku2.3 billion wamarandi. iEskom isiqoqinisa isandla koMasipala abangakhokheli ugesi ithi izophuma iqhubu noMasipala abanezikweletu ezindala. We are ramping up efforts to collect Eskom's revenue for services rendered. It's not fair for Eskom to be targeting the people of South Africa and demanding more money while there are institutions that are simply not paying for their services. UMasipala usematheni kulenzuka iMfuleni olawulwa isifundazweni emva komhlangano womkhandlu obungolwesihlanu owengamele zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu lebohangmayile unxuse iEskom ukuthi ime kancane nezinyathelo zayo kuze kufike uLwesibili lwesonto elizayo. We also want to plead with Eskom not to be dramatic and unreasonable, because here we are talking about the interest of our people, the poor. Their battle with the municipality shouldn't compromise service delivery to the poor. Namhlanje iEskom ithe ukucishwa kogesi ngenhloso yokuwonga sekungena esigabeni sesithathu. iEskom ithe i-load shedding izoqhubeka kulezi inyangana ezizayo.